Hey, sanibonani mini. Ninjani? Niyaphila? Nibingelela umfo Mkhonza la. Siyabonga kakhulu guys ngokuthi nibe la. I appreciate it. Ngiyabonga bonke ama-new subscribers to this channel. Njengoba manje nje sesiku 3,973. Siyasondela ngempela ku-4,000. Ngiyanibonga kakhulu guys. Ngiyanibonga kakhulu, I appreciate it. Ngibonga kakhulu kwabakhomentayo, abalayikhayo nabashare ama-video. Ngiyazibongela kakhulu guys, i-support yenu eninginikayo. Thank you so much. Indaba engesithangami se-AMK Party esiqeda kuba khona nje manje ntambama noma emini yantambama sibonile-ke ama-developments abe khona laphayana. Njengoba sibonile ukuthi ayizange i-MK Party ibambezela idraya yenza yonke into, kuvele nje kwathi kusuka kwabe kuhlalwa odabeni obekuziwe ngalo ikakhulukazi oluthinta u-SG uCommander uFloyd Shivambu. Sekungumlando-ke ukuthi i-MK Party isimkhiphile uCommander wethu SG uFloyd Shivambu esikhundleni sokuba uSecretary General, yamredeploya noma yamnika omunye umsebenzi wokuthi aye eParliament. Ngiyabona-ke ukuthi echithisaka njengamanje ku-social media kuyakhulunywa, iloyo uyasho ukuthi ngangishilo kwakunjani. Uyabona ukuthi i-media kahle kahle is all about ukukhompyutha ukuthi yimi ofike nale story kuqala, yimi oye wabhula ukuthi kuzokwenzeka. Anyway benza umsebenzi wabo-ke nabo, angeke sithini bafethu, sobahlonipha nje ngendlela abasebenza ngayo. Kodwa nje kithi njengomfo kaMkhonza akuyona into ebalulekile ukuthi isinqumo lesi besivele sizofika noma kanjani. Into ebalulekile ukuthi today njengoba i-leadership ye-MK Party yenze lesi simemezelo, then what is the way forward? That's what matters njengamanje. Into engichazile-ke kule media briefing ukuthi indaba kaCommander uFloyd Shivambu kukhulunywe ngayo, wase uyanikwa nayo ithuba lokuthi aphawule. Simzwile eyikhulume la-ke bafowethu esho ukuthi uyasamukela isinqumo se-leadership njengoba ekasho ngaphambili ukuthi akezile ku-MK Party ukuzophatha noma ukuzolida, kodwa uzosebenza. So umsebenzi anikwe wona manje ukuthi aye eParliament, uwamukele ngezandla zombili ukuthi uyolekelela ukuqinisa i-caucus ye-MK Party eParliament. Ngale experience anayo uyoba usizo kakhulu nakhona. In short wamukela noma yimuphi umsebenzi anikwa wona, azange akhalaze ngalokho. Kodwa mawulalela kahle i-decision yokuthi aredeploywe from isikhundla sokuba u-SG aye eParliament, mawulalele kahle lapha i-statement se-MK Party, it was about i-trip yakhe yase-Malawi. It was about i-trip yakhe yase-Malawi and kuchaziwe laphana ukuthi i-leadership iyabona kubalulekile ukuthi ilalele izikhalo ebezivela kuwo wonke ama-sectors. Njengoba sazi ukuthi i-MK Party is a political party elinde ukuba government, ngathi nje kafishane MK Party is government in waiting. So kubalulekile ukuthi ilalele uma kunezinto okukhalazwa ngazo kuma-sectors omphakathi. Njengoba nje isithathe le decision-ke ihambisana kahle noma i-coincide kahle noma ngathini, noma ihambisana kahle, corresponda kahle empeleni nencwadi eyayikhipha mayelana naso statement saseMalawi ukuthi ayihambisani noma ayizange isanction i-trip kaCommander Floyd yokuya eMalawi. So kuyahambisana-ke lokhu okwenziwe namhlanje ukuthi ikhiphe isinqumo sokuthi i-decide ukuthi imkhiphe esikhundleni sokuba u-SG. Kodwa-ke akulona iqiniso futhi akaze kube yilo ukuthi uzoxoshwa ku-MK Party.
njengoba abanye bebathi is fired. Ukuba fired ukuxoshwa bafethu. Commander Floyd azange axoshwe. He was never suspended from MK Party like abanye bebacabanga ukuthi uzosuspendwa. He was never expelled njengoba abanye becabanga ukuthi uzoba expelled, but he was redeployed. He was redeployed, meaning he was given another job eParliament noma esishayamthetho. Kumele ukuthi sicacise lo. Ivaliwe ke indaba yokuthi kube kudiscusswa indaba kaCommander Floyd Shivambu. Asekho isidingo sokuthi kube kubangwa umsindo ngayo ngoba manje i-decision isithathiwe sekumuva phambili. Manje esizokhuluma ngako ngaye yilokho azobe kwenza eParliament from now on. Azobe kwenza eParliament ukuthi usebenza kanjani eParliament. Yiko ke manje sizombuka kuko, simjaje kuko and all that. Indaba yokuthi bewu-SG iphelile today. Sesizomjaja as MP noma i-member of parliament ukuthi usebenza kanjani eParliament. Abantu ke abafana nathi sizoqhubeka simsupporta ngendlela ebesivele simsupporta ngayo ucommander wethu naseParliament. Sizomsupporta njengoba besimsupporta as-SG. Cishe nje kule position inyanga ezimbalwa useParliament. Konke lokho kwi-CV yakhe mina ngibona kuhle kakhulu because already i-CV yakhe kwi-MK Party isivele iyinhle. Umsebenzi usevele wenzile futhi usazowenza. Ekhona okunye ke abantu ukufuna ba-understand futhi bakuqonde ukuthi ukuya kwakhe eParliament njengoba abanye mhlawumbe becabanga ukuthi ukuya kwakhe eParliament kuyamehlisa noma kwehlisa izinga lakhe. Cha, akulehlisi. Kunalokho mina ngithi kuyalikhuphula because ukuba kwakhe eseParliament kunamathuba amaningi lapha azoba kuwo, okungenzeka ukuthi futhi ngokuhamba kwesikhathi angagcina kuma-leadership roles ngekudala khona eParliament. MK Party eParliament isanomsebenzi omningi kakhulu futhi isazohlala eParliament. Vele sobadinga abantu abanjengoCommander Floyd usazolida eParliament. Ingakho ngithi ngeke size sigive up. Soqhubeka nje simsupporta njengoba besivele senza kwesikhundla asuka kuso. Yiloko nje ebengifisa ukusho bafethu ukuthi indaba kaCommander Floyd yokuba u-SG sesiyizwile, isicacisiwe. Nalabo kabe bethi yebo kunjalo kuzokwenzeka and all that, siyabonga ngokuthi baprofethile ke nako kwenzekile today. Kodwa ke okubalekile nje kamanje i-way forward MK Party yasebenza, ngeke sibe silosigxile kwi-past. Sesizobuka ukuthi eParliament kuzohamba kanjani. Siyabonga kakhulu ke konke lokho. Cishe yiloko engakusho. Siyabonga kakhulu bafethu, ake silihlaziye lo daba. Mfoka Mkhonza, thank you so much.